Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comments. Hayi babo. Hayi Grover SA bafowethu, hayi cha ngani kwethu. Ngiyabuka lapha impela akathi hayi khona hayi. Iphansi kwenkomo manje leli inxele leli. Liyasenga awu uyabona ngezwela lembelele ningasinqamuke kuzoyigwabhuza ngenxele lokwekhonde inqamuke kade kwaligcina ubisi. Wagcina nje ukusengo ala bafowethu. Hayi umuntu omdala madoda wazovuka ngengane ukuthi kodwa into angicasula ngayo unowabo ababaningi engabe ngempela wadlala nabo umdlalo kwacaca manje silindele uproducer yena kuyena nokuthi aphinde futhi atholakale naye ebuyisele emphakathini njengothokozani langa. Manje simthole giya endwendweni zeingane ezincane lapha izalayo asimazi ukuthi ngempela ke uhloseni ubhekephi futhi njoba ukhala nje mthobisi ukuthi mina lo mfana lo inxele leli angibonge ngani ukuthi lacula ngoDisemba lagadla lingigadlela lapha elagadla khona. Cha wangicasula mina angizange ngijabule nje hlobo wangicasula mina ngoba vele uAli kujwayelekile ukuthi acule ngengoma ngezinto ezenzakalayo esematheni kahle hle ngamnika ipenalty mina uyena ofanele abonge mina wangicasula ngokuthi manje azothi ke nange qunsulisa ngoma yavela kodwa ngihlanze ngaleyo nto leyo wayengiqunsula lapho lo mfana. Yabona leli gama lokuqunsula mina ngiyalazi ithi imbongo noma inqaba kuwele izibuko ithwele isaka lempuphu uyiqunsula lapha uyiyekile ngoba uthi iphuza amanzi mhlambe ikhokha umoya ukuthi uziwele. Kodwa manje yanginyanyisa nje kwampela nje mina uAli lapho ukuthi usho ukuthini mayithi nange qunsulisa ngoma kwavele ngabona ngathi hayi cha ngiyadileleka lapha manje ke lapha ka kusiziwe kumthakathi weindaba manje ke kuthiwa kobe kuGruve Marisburg umthakathi weindaba liyo balokhonya khona ikhonto amadoda hayi la kwamgube suka kodwa ke nasi isikhova lesi ngisibona starta nje mina asiqondakala ngempela ukuthi kanti masikhipha abafana ngempela kuduma izulu fanele ke abafana beyovimbaphi kuluphi ukhalo ngoba asikaqwe izindlu zonke nje ke zonke zivulile zithi cha sifuna lokho kuyisikhova mawungena lapha kufike ikloba lomlilo livutha kuyiphose embawuleni. Manje ke cha ke impela ke mina angiyiboni kahle ukuthi ngempela lempi yonke lento ibhekephi mkhaya Phawula ngoba phela uwe umnikazi wonke losithwala phishi ayi ngoba uyalibonda impho. Uyabona wena ngizwe angaze mina ngasibona isehluleke esifana nawe la ezweni so nje ngicela uhlukane negama lami ngoba ngizokwembula izinqa boy wena indaba zakho siyazazi alikho ixuku nephixi elifana nawe uyabo so ngicela nje uhlukane nalento yakho oyenzayo ukuthi ugade umuntu make wenza kahle nje waduma ubusuzoyincikisa ngawo lokho ukhuluma indwanyana ngoba ufuna ukuthi lingakhohlakala igama elithi ngizwe ngoba wahluleka ukusebenzisa wena ithuba lakho urinikiwe emsakazweni ukhozi urinikiwe nayo idlozi lakeni lasemachuneni ukuthi uyoba umsakazi okhosini wafika wakhohlwa wena okhosini ukuthi uqashelwe ukuba umsakazi wacabanga ukuthi uqashelwe ukuzoxoshisa abanye abasakazi abafana noNtshata abafana nabanye nangenze ngibabala uyabazi wena yabo so nje ngicela nje ukuthi uhlukane negama lami ngoba angifuni ukukhuluma indaba zakho yabo lento nje oyenza ukuthi uzongibiza ngekhonde la ungibiza ngayo yonke lento ongibiza ngayo iyangiceka boy and into engiceka kakhulu ke mina kuwe nje ubona ukuthi ucikwa ukuthi mina ngibhizi nezingane ezincane mina ngicikwa ukuthi wena waqashwa emsakazweni uma kumele ukuthi ukhuphula umculo kaMaskandi wabona wena kufanele ukuthi uzama amathuba ukuthi uxoshisa abanye abasakazi wagcina kuxoshwa wena ngoba vele umphuphe wena ayikho into wakwayenza yaphumelela
yabo. Wahluleka ngisho usuqasha amabhasi intombi zomhlanga ukuthi azomasha lapho ukhosini zimashela ukuthi uNtshatha angaphinde abonakala eduze kwazo. Siyakwazi phela lokho sihleli nje ukuthi imikhuba yakho yobuxoki yonke le owawuyenza lokho uzoyenza la kumaskandi manje. Kahle kahle yona unyonini umthetho wakho awuqondakali uyinhloboni yenyoni noma uyilulwane noma wini. Yabo uyibiza ngesangoma khona isangoma esiphuphe kanje esingenayo ngisho indumba yabo. Isangoma ukubona isangoma ngawuhlele endumbeni yakho wena uhlukane nezinto ongahlangene nazo ohamba uyikhuluma la uphixeza wenza yonke lento oyenzayo. Mina ngizwe ngiyazi ukuthi wena ukwazi wangithanda ngisho usasakaza wena wazama wena ukuqeda nyanga egama lami yabo. Wangithuka la wangidica ngenhlamba mangabe sengikufonela mina wagijima wacasha ngekhulu zokhozi ngoba uthi uzama ukuqeda ngegama lami wahluleka. So ngeke uzuqede manje boy, awusenayo ipower. Dala yathathwa ipower mhlawumbe ongayisebenzisa ukuthi uqede ngoali. So nje ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo ngoba bangabe uyaqhubeka nento oyenzayo hayi mfana ke la sizohlangana khona ngeke kumile etshani ngiyakutshela ngempela ngoba awulutho wena ngizwe la kimi ngakunyathela intamo nje ungenzi lutho. Ubhanana nje njengawo mina ngawudla namakhasi. So nje ngicela uhlukane negama lami ngizwe ngoba angikukoloti lutho kahle kahle wena okolota mina. So ungafuni ngikukhumbuze izikweleti zami. So nje ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo uyangicika ngempela mangabe wenza kanje. So nje ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo angifuni ukukhuluma indaba zakho nginendaba zakhe eningabi mina engizaziyo. So angifuni nje musuke ungishalenja ngizwe ngoba ngizokukhathaza boy. So ngicela ungangishalenji.